uShembe lo esihamba nayo uyabalalela futhi uyabezwa abuye abavikele abampofu. Njalo nje uhlale ekhona ngesikhathi zonke lapho abantu abamthandayo nabamkhonzile bekhona. Okusho ukuthi njengoba siyilabo bantu abamkhonzile uShembe nabantu abamthandayo ukhona phakathi kwethu. Amen. Hayi ukuthi unezikhathi abakhona ngazo phakathi kwethu abuye asuke. Ukhona ngezikhathi zonke phakathi kwethu uma nje siseyilabo bantu abamkhonzile nabamthandayo. Kulokhu kumkhonza kwethu nokumthanda ube esenza izethembiso kithi. Kodwa lezi izethembiso azihambi nje emoyeni. Izethembiso ezigcwaliseka uma sihamba phezulu kwezimiselo zakhe. Phakathi kwalezo zithembiso khona ukuthi usithembise ukuthi uyosicacisela indlela eya ekhaya abuye asaluse futhi. Ethi esalusile abuye asinike uthando nomusa. Ethi esasinike lolo thando nomusa abuye abe nakho ukusivikela. Uma esiqeda ukusivikela bese siba abanqobi. Uma sekwenzeke konke lezi zinto engikhuluma ngazo bese siba nokujabula. Kokuthi ngaso sonke isikhathi lo Shembe uhlale enathi. Kodwa ke akahlali enathi emoyeni nje. Ufuna ukuba ngaphakathi kwethempeli lakhe. Leli thempeli lakhe ke siyalazi sonke eNazaretha ukuthi akizo lezi zindlu esizakhe zawubukhazikhazi zanamaglasi zazungezwa izingilazi yonke indawo. Kodwa ithempeli lakhe sihamba nalo ubusuku nemini. Sihamba nalo ezindaweni ezihlanzekile nasezindaweni ezingcolile. Sibe sihamba nalo leli thempeli lakhe ngoba yena uhlala enhlizweni yomuntu. Akahlali kwenye indawo. Uma ke wena lenhliziyo yakho usuyenze yaze yancane ngokuthi usugcwalise izinto uShembe ezimcunulayo uthi akahlale yipi. Uthi uzohlala phi uyena uma lendlu yakhe leli thempeli lakhe usulugcwalisile waligcwalisa ngobukhazikhazi bomhlaba. Lobo bukhazikhazi bomhlaba obedlulayo okuphelayo obushabalala njengamazolo ebona ilanga bese bushabalele. Uthi akahlale phi. Ngithi ke kithi maNazaretha hlalani nilivulile ithempeli likaShembe ngaso sonke isikhathi. Kungabibikho isikhathi sokuthi akukabiso isikhathi sokuba lakhiwe ithempeli. Akabiso isikhathi sokuthi livulwe ithempeli livulelwa uShembe. Akube ngaso sonke isikhathi lihlale iminyango yalo ivuliwe. Yokuthi angene phakathi ahlale uma efuna ukuphuma asebenze ngaphandle kwalo abe nakho ukuphuma abuye angene angafiki isikhala sakhe sesivalekile. Njengoba silapha ke eNazaretha. Kiyodwa into esizele. Sizele ukuthi simenyiwe
ukuthi nathi uShembe akazohloba ngathi okwesithathu eminyakeni omunye. Sithe uma simenya savuma. Sathi Nkosi silapha thuma thina. Yingakho ke sila asizele lutho okunye, asizele umuntu, sizizele thina phambi kwamnikazi wethu. Amen. Silethe usizi lwethu kuyena. Silethe ubuze bethu kuyena ukuthi akabone. Sizocela kuyena asizile ngithe ngeSabatha edlule asikwazi ukuba nezimfuno esingazenza kuyena. Namhla ngiyakuphinda futhi lokho ngithi sizocela kuyena, sizozehlisa, sizozithoba ukuthi Nkosi nazi izono zakho ezigqoke ingubo emhlophe. Le ngubo emhlophe eziyembethe isikhalo wazinika sona. Uthi uma sesisembethe kanje bese ziza phambi kwakho. Zize nayo lonke usizi lwazo zilithwele, ezinye ziliqhuba ngamabhali, ezinye zilithwele ngamakhanda, ezinye zilithwele ngamahlombe. Ngoba zizolethula kuwena. Ithi Inkosi yasekuphakameni ngesikhathi esithile kwakukhona intombazane eyahlubuka kulolu kuhamba kwethu koMnazaretha. Ithe imihlubuka hlala isikhashana yasihlatshwa ukugula. Themi igula kakhulu uthi unina ongakholwa hamba uye ekuphakameni. Lethi intombazane angisoze ngaye lapha. Angisafuni ukuya baba khona unolaka. Uke wangithethisa kabi ngesinye isikhathi. Yasiya kweZayoni ukuthi ziyoyilapha. Uma zithi ziyoyilapha iZayoni tholakala ukuthi ayikwazi ukwelapheka khona umuntu ovimbayo ombethe ingubo emhlophe kule ntombazane abangayithinti. Usethi umfundisi oseyiyona uma ekhuluma nabakholwa akhe ayihamba nako kulasho le ntombazane. Angikwazi ukumthinta lo muntu bakhona uShembe kuyena naye ingubo emhlophe iyavimba. Ithi Inkosi yasekuphakameni wadumala umfundisi oseyiyona. Adumala amakholwa akhe ukuthi hawu umbishophi wenzani manje na? Uthi cha, uShembe phela uNkulunkulu wethu sonke. Angikwazi ukuthi ngingeqa lesi sandla sakhe esingafuni ngiselapha. Ngimelaphe le ntombazane. Wahluleka kanjalo ukuthi amlaphe. Seyabuza ke kule ntombazane, mntanami wake wakholwa ukaShembe? Ithi intombazane ngake ngakholwa kodwa sengashiya. Angisafuni lutho lwakhona, akusekho into engihlanganisa nakhona. Ayikho into futhi eyophinde ingihlanganise nabantu bakwaShembe. Ngoba uma nihamba lapha ngaphandle angisabizwa ngezibongo zenu njengoba nizazi ukuthi mina ngosibani bani, mina ngosibani bani, mina ngosibani. Noma senenza ihlazo, noma seningena emanyaleni, noma senenza ichilo, anibizwa ngezibongo zenu. Kodwa nibizwa ngomnikazi wenu. Kuthiwa babona ke abantu bakwaShembe ukuthi benzani. Nampo sebelwa. Nampo sebesithuka ezidimeleni. Nakho sebenza ukuthi. Kodwa nina lokho anikuboni ukuthi kusho ukuthini kunina. Uma nikwenzile nje nina nazenelisa ukuthi ngikwenzile. Anibesana banalo isazelo noma ivuso lokuthi uShembe uthini uma ngabe ngenza lento na. Kuphela nje nithi nina udumo ulungile bangibonile abantu bangizwile ukuthi ngithini. Noma ngibathukile kodwa ngibathukile. Okusalayo bayiphuma umuntu lapha aphuma konke wangithuka umuntu wakwaShembe. Angeke asho ukuthi wangithuka umphansi, wangithuka umphongozi, wangithuka umdluli. Cha. Athi ke amakholwa akumfundisi oseyiyona awu umbishop siyadumala umbishop. Ukuthi sizomiyeka impela lo ntombazane engelaphekile. Kuthiwa wadlula waya nawo odokotela nabo bafike behluleka. Waqhubeka unina wathi mntana mphindela uye kwaShembe. Lapho owawukholwa khona uyothi angifuni lutho la kwaShembe. Ithi ke Inkosi yasekuphakameni ngaleso sikhathi kwakusekhona abaphathi bamakhosazana ababe baba.
omntungwa nombila khahlela ithi abantu ababengawudla ukhari nopelepele ababengesabi ngaleso sikhathi ukuthi amantombazane azobashaya ungafani nabanamuhla lapha sebesaba khona ukuthi la mantombazane akhona uzothi mawuthi uyayala bese kuthembisa ukuthi izokushaya kwakuseyileso sikhathi uShembe esewuShembe ngempela kusekhona ukumesaba uNkulunkulu kusekhona ukuthi uma ngenza ihlazwa uzawuthini hayi manje la usuthi uma ungena ehlazweni kodwa abantu bazothini umbeke yiphi uShembe lapho asibuyeleke eNazaretha la esazi khona ukuthi uma ukhuluma ngoNazaretha ukhuluma ngani amen asivule incwadi kaHagayi inezahluko ezimbili nje lencwadi sizofunda esahlukweni sokuqala sizofunda ikusukela evesini lesibili kuya kwelesishiyagalombili njalo usho uJehova wamabandla ukuthi laba bantu bathi asikafiki isikhathi sokwakhiwa kwendlu kaJehova lapho izwi likaJehova laba khona ngesandla sikaHagayi umazisi lokuthi pho kuyisikhathi yini sokuba nihlale ezindlini zenu ezifulelweyo kanti indlu le ichitheka na kalokhu ke njalo usho uJehova wamabandla bhekani ezinhliziyweni zenu izindlela zenu nihlonyele okuningi ningenisa okuyingcosana kodwa niyadla kodwa ningasuthi niphuza ningakholwa nembatha kungafudumali muntu yena okhokhelwayo uyakhokhelwa athele esikhwameni esibhobokileyo njalo usho uJehova wamabandla bhekani ezinhliziyweni zenu izindlela zenu khuphukelani entabeni nilethe imithi nakhe indlu ngiyakuthi ngithokoze kuyo futhi ngiyakudunyiswa nihlwanyele okuningi ningenisa okuyingcosana kodwa niyadla kodwa ningasuthi niphuze ningakholwa nembathe kungafudumali umuntu yena okhokhelwayo uyakhokhelwa athele esikhwameni esibhobokileyo uma usidlulela phambili siya kuHagayi wesibili incwadi isahloko sesibili siyofunda nje ivesi libelini lesishagalolunye ukukhazimula kwendlu elandelayo ngoba okukhulu kuneyokuqala ushe uJehova wamabandla ukukhazimula kwendlu le elandelayo ngoba okukhulu kuneyokuqala usho uJehova wamabandla lencwadi kaHagayi incwadi ethi ungalokhu ukuqhubezela ukwenza izimiso zikaNkulunkulu ngoba uthi uzophinde uthole isikhathi sesifikile isikhathi sokuthi kwakhiwe indlu ithempeli likaNkulunkulu nawe ke ikhuluma nawe ukuthi yiso lesi sikhathi sokuthi enhliziyweni yakho le eyithempeli likaNkulunkulu ivuleke ukuze angene ahlale hayi lokhu udlulisa ukuthi cha ngizobuye ngikwenze ngisaba nje ukuthi izinto zomhlaba ziyakhazimula ngendlela ezikhazimula ngayo ziyahehana ziyadonsana uma sezikudonsile uma uNkulunkulu engakuthandanga zophoseka eweni kodwa uma ekuthandile uyokwazi ukubuyisa akubeke endaweni yakhe ithi inkosi yasekuphakameni ubusisiwe lowo muntu uJehova angabalelanga kuye isono
Qhubeka ithi unenhlanhla lowo muntu. uNkulunkulu angabalelanga kuye isono. Ithi-ke le ntombazane engikhuluma ngayo, ekugcineni sebehluleke bonke ukuyilapha. Yaphoqeka ukuthi ibuyele iye kumaNazaretha ayoyilapha. Nokuba kuthiwa yasinda ngoba yabuye yathintwa isandla samaNazaretha. Labo-ke asebesazi isandla sobuNazaretha. Uma sebeyogulela ngaphandle, likuphi ithemba lakho? Ungasho kanjani ukufulathela ithemba lakho ubheke le usuthi uya ethembeni? Awuyi. Uya emgodini ongenamkhawulo. Lapho oyothi noma uShembe uyasondela ufuna ukukudonsa ngesandla, ushone kakhulu phansi odakeni. Uhlehle kakhulu ngoba umfulathele. Ngithekini ngiqala ngaso sonke isikhathi ukhona, uyakuzwa ukulila nokukhala kwethu. Kodwa nezimiselo zakhe uma sizigcina, uyosenzela lezi zinto engikhulume ngazo. Ekugcineni zonke lezi zinto engikhulume ngazo zobe sezisenza ukuba sibe abantu abajabulayo nabathokozayo ngomsebenzi kaNkulunkulu. Singakhohlwa-ke baNazaretha ukuthi noma nini, noma sikuphi, noma senzani, asibona abantu bethu. Siwumsebenzi wezandla zikaShembe. La sikhona siwumfanekiso wakhe. Lokho kungcola esikwenzayo sikwenza egameni lakhe. Nobuhle ngokunjalo esikwenzayo sikwenza egameni lakhe. Kodwa-ke asinciphise lobu bubi esibenza egameni ngoba umhlaba abantu ubahlulela kakhulu ngezinto ezimbi abazenzayo kunezinto ezinhle ozenzayo. Abantu bomhlaba bakubuka ngeso elehlukile kunoma uma wenza izinto ezimbi kunoma wenza izinto ezinhle. Lezi ezimbi ozenzayo izona oduma ngazo, bese kuthi lezi ezinhle ozenzayo zingadumi. Asiphenduleke thina, sidume ngezinto ezinhle ezimenza uShembe ahlale eyilento ayaziwa ngayo ekukhuleni kwethu. Amen. Manje usuthi ukukhuluma ngamaNazaretha uyiliphi ke wena? Kusho ukuthini lokho?